Into zakho. Eh. Ya yini yini wena? Yini wenzani? Isikhathi. Wenzani? Ngicela into zami. Ngicela ungambambi. Ngicela into zami. Ngicela ungambambi. Ah, Ngicela ungambambi. Ngicela into zami. Ngicela ungambambi. Ngicela ngicela into zami. Into zakho zini? Ngicela into zami. Into zakho zani? Ngicela- Into zakho Ah, ziphi? Ngicela into zami. Ziyini lezinto Ngicela zakho? ifoni yami. Ngicela ifoni yami. Ngicela ifoni yami. Eh? Ah, sicela ngicela ifoni yami. Angina phone yakho mina. Ngicela ifoni yami. Angina phone yakho. Ngicela ifoni yami. Angina phone yakho angithi. Ngicela ifoni yami. Wena mfana ngiyamdelela Ah, wena. ngicela ifoni yami. Ah. Ngiyamdelela. Hayi, Ngicela ifoni yami. kuyezakalani. Ngicela ifoni yami. Ningayenzi Ah, njalo. Sicela ngicela ifoni yami. Hayi ungayenzi njalo. Ngicela ifoni Kanti yami. kuyezakalani? Hayi. Kanti kuyezakalani sila? Ngiyamdelela mfana. Hayi. Hayi. Gijima ndandela wena. Ya, ngicela ifoni yami. Na umuntu uthethe ifoni yami usicathulo. Uyithathe yophi ifoni yakho? Ngithi Ah, cathulo. wena mfana ungabambambi. Cathulo, ngicela ifoni yami. Ungabambambi. Ngicela- Uyambona mfana Wo, Sathola abantu besila kuyenzakalani? Singamadoda sonke la. Singamadoda sonke la. Asilungiseni izinto silungise njengamadoda. Please. Eh ukhala ngani? Umuntu kahle lo uthethe ifoni yami manje. Umfana omncane ungitshela ukuthi umuntu lo uthethe ifoni yami. Uthi uyithethe ifoni yakho. Uthethe ifoni yami. lo. Ngithethe njani ifoni yakho? Ulapha ufike lapha egangeni manje lapha ade ngikhona. Wathatha ifoni yami. Angithathanga, Ngicela ifoni ngithophile yami, phela ifoni, ngicela ifoni yami. angithophile. Yeah, ngicela ifoni yami. Isicathulo ngicela ifoni Mazange yami. ngithi ifoni angimnikezi mina. Eh, Azange ngithi ngimnikezi. ngiyakuzwa baba Ngiyalapha akakwazi ngiyaka maybe ngingisiza kuwe la ifoni. Ya, ngicela ifoni yami isicathulo. Ngicela Ungabo ifoni. mbamba so uyabona into ethe ngikhuluma ngizomlimaza lo mfana. Ngishilo. Wena Ungabambani Yini njalo. into Igama lami Izakamizi ngicathulo angilidobhanga la. Izakamizi Ambanjwa azibamba ngabafana njalo. abancane like this. Ya, izakamizi Yeah, azibamba ngiyakwazi. njalo. Uyangizwa? Izakamizi Wena uzokubonisa ziyabonisana. indoda nansi ifoni Ya, yakho. ziyabonisana. Sokulungile ke. Sokulungile. Somele sihamba. Ah, ngicela ke. Mana man mathalela. Mahla, Mathalela, mahla, mathalela. Manina. Babu icathulo, babu icathulo. Babu icathulo. Babu icathulo. Ngizomlimaza lo Babu mfana. icathulo man. Ngizomlimaza lo Mana mfana. mayu icathulo. Ngizomlimaza lo mfana. Mana mayu icathulo. Asike sizwisisane njengamadoda. Ngizomlimaza lo mfana. Asike sizwisisane njengamadoda. Mathalela. Asike Yini esishoda manje? Ngicela ilokhu zayami. Ngathi ifoni yakho nginikezini. Ah, usicathulo uthethe ilokhu. Mana zayami. phela ungabambi, mana. Who I'm saying? Uzobotshwa ngamapholisa. Mathalela. Uzobotshwa Mathalela. ngamapholisa. Mathalela. Ah, Mathalela. uthethe ilokhu zayami. Uthethe ilokhu zayami. Uthetheni? Mana man. Umuntu lokhu zeni yakhe nalokhu Lalela, umfana- Kanti ulani lokhu zeni unani wena lokhu zeni yakhe? Umfana omncane ukhulumile. Manje ifoni ngimnikeza. Ulani lokhu zeni yakhe? Icathulo. Oh mana ho, icathulo. Eh bengicela ume kancane. Mahlalela. Yini esishoda? Ifoni angithi ukunikeza. Ngimnikezile ifoni sefunani No, futhi. umfana wona omncane ukhulumile lapha endilokhuzele khona uthethe ilokhu zeni yami wafaka eplastic. Yini lokhu zeni leyithathile? Yini lokhu zeni? Yini lokhu zeni? Yinto esifuna Yini ukuyizwa sifuna lokhu ukwazi zeni manje? ukuthi yini lokhu zeni? Mina ngithathanga uthuva bakhe. Susele. Angithathanga uthuva bakho. Lapha kunuka kanjena Yikho kunuka so. Utuvi kade. Angithathanga uthuva Hayi bakho. kuyanuka. Angazi kunuka wena noma kunuka yena. Kunuka Bengingasazi. Uthethe uthuva wami lothi mina Isigebengu lawo sicathulo Ya. uthembe kangaka ndoda. Ngoba uthetha ngoba umfana lo uyandelela. Uthembe kangaka ndoda. Thane uphitha umfana wami. Nasemhlanganweni ngithembe wena. Izolo udlula Indoda lapha eyazakalayo. emasimini. Nasemhlanganweni uyazakala. Mana man. Hayi. Mana man. Ngizomlimaza lo mfana. Yabona masa. Hayi, Siyakwenza uzokunika mahla. Uzokunika uthufu bakho. Mahlalela. Uzokunika. Mahlalela. Ngeke nginike Uyehla uthuva. nawe, Wo, yehla uzokunika. wo. Ngeke uthuva lo ngeke nginike. Uyehla, Mahlalela. Ngeke nginike Uyehla, Mahlalela. uzokunika. Mahlalela. Ungayehla, Ithini ilungisa le uzokunika. ndaba? Ngoba ngiyabona manje ukuthi asiyaqala manje. Xa ulungisa le ndaba. Eh Ungayehla uzokunika. Babu icathulo. Ungumuntu omdala impela uyahlonipheka esigabeni. Mahlalela. Ngubaba lo, umdala ofa. Uyadelela lo mfana lo. Kodwa ke ngicela ukuthi silungise le ndaba ibe right njengamadoda Izakhamizi. phela. Eh baba usicathulo. Ya. Kade ngikwazi. Wahamba iminyaka leminyaka eGoli. Yes, ubuyile emzini wakho. Angazi ukuthi usazobuyela noma usesekhona. Kodwa bengicela ukuthi umbisele uthuvu wakhe. Sengiyacela. baba. Sesimcelela nathi. Ngiyacela. Ngiyalizwa uthuva bakhe nginabo la. Ngifuna ukuyabulungisa nje hambe ezigagela njengenkomo. Ngeke ngithume ngumfana omncane kangaka. Hayi. Ngapha utshwala bami uyala lokho Baba Iqhamuka ucathulo. lathi sizwa Lalela, okokuqala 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 nto utshwala bakhe abuchithwanga yimi bachithwa ngudlodlo. Wachitha utshwala bakho ngudlodlo. Wena ohamba Uzohamba lodwa. lo bani? Ngangahambi lodlodlo, udlodlo wadakwa watatarika Ngoba utshwala bukhaba ngonyawo lolo ka left man. Lalela Mahlalela. plus enye into empala nti abantu mabedakiwa nti sidakiwe sonke asiboni into ezenzakalayo. Uzicathule nami ngaze andithembe afuna ukungenza ulunya ngizigagele ngihamba njengenkomo. Emasimini ubunjukelani ke that day? Uthi ngubhekani wena? Ngathi asikhulumisane wena Wabushile wasunyonkonoza wanyonkoloza. Manje ke Wanyonkoloza kubi. Cha, ngiyayizwa le indaba ekhona. Kodwa baba uyicathulo. Ngiyacela sakhamisi sakithi impela. Bengicela ukuthi unikeze uma ihlalela uthuvu. Ngizele nginabantwana mabengezwa ukuthi ngidelelwa ngumntwana Kodwa omncane nje so. manje Abafana bami ngeke sokunuka bakuthande. kakhulu asisakwazi nokulilamula. Sesinukelwa mpela, asisakwazi nokulilamula. Uthuvi bakhe ngamnikeza bona, kumele anikeze 3000, athathe uthuvi bakhe. Hayi, mina ngicela Hayi, uthuvi bakhe. Sesikwele. Hayi, sesimcelela, Sengiyacela. sesimcelela thina. Sengiyacela, ngicela Nami uthuvi bakhe. kunje ngizamncedisa njengendoda nale 3000 siza njani, Ngicela uthuvi zamncedisa bakhe. ukuthi ngibone ukuthi Kayibuyi i-3000, uthuvi lokho ngizobubeka, ngizobubeka mina. Hayi, Ma kubuya imali sesimcelela. uzobuthatha uthuvi Okwamanje- bakhe. Okwamanje asina kakabele lutho, siyambona nje Uzothathaphi ukuthi kwathiwa umahlalela ngoba umahlalela, kumele ngoba ukuthi kuthiwa umahlalela. umahlalela ngoba kumele ukuthi Uzothathaphi siyomaketha sonke lo 3000? mahlalela. Fana uhlonipha abantu abadala. Ngicela umnikeze Mina uthuvi eZimbabwe bengu-army, mina bengu-national army.